Wema security anginisabi. Nginitshela iqiniso nje. Nina nifundile ukuyosebenza ngaphakathi. Anigunyazisi ukusebenza ngaphakathi emaklinikhi. Senginibhanqa nonke manje ngoba manje nani niyangihlanganyela. Mina ngikhuluma nama-security asebenze elokhunjani eklinikhi. Sekungena-ke manje nani enisebenza lapha erenke-ke manje ugada amatekisi, angikhulumi nani. Sekungena nalabantu abagada imali, angikhulumi nani. Ngikhuluma nabantu abasebenza eklinikhi, abaphaphayo. Right. Nithi angiphume ekuthenini anifundile ini. Cha, bafowethu iqiniso liyanifundile ukuphatha imijovo. Anikufundele ukuba onesi, anikufundele ukuba udokotela. Mawuthi nikufundela ukuba udokotela, pho nifunani lapha eminyango? Bafunani ozankosi ezandleni nasey'nqulini nina bafana nina kanti? Mawukuthi nikufundele ukuyosebenza lapha ngaphakathi, nifunani lapha egeyithini? Ngoba nilala nimile nje eminyango. Iphutha lami lelo ukuthi nigunyazwe ukuhlala eminyango nibafake nibakhiphe abantu laphayana niphathe ozankosi abaqaqekayo. Kuyiphutha lami yini lelo? Nginamanga yini mangithi anifundanga ukuyosebenza lapha ngaphakathi? Anifunda ngisho uma ngathiwa jova umuntu ayikho into yaziyo. Into yaziyo ukubuza umuntu ukuthi wenzani? Waza la bese uyagijima-ke emva komuntu-ke. You understand? Musani ukwenza ngazuthi mhlambe le nto isuka ngami. Cha, bafowethu. Kwamina nje angikufundele ukuyoma lapha egeyithini ngibe yi-security. So please ningazenzi ingcono ngami la. Futhi anifundanga. Phelela lapho. Yeah. Ufundile aphamisa isandla manje. Bese uyangitshela ukuthi ufunani egeyithini laseklinikhi, ufundile ukuyojova, ukufundela ukuyojova abantu. Yabonga ngoba udokotela engekho lapha egeyithini. Akazi lutho, akafundanga, akazi ukuthi umuntu uboshwa kanjani. Futhi niyabashaya nina abantu la.